Ngiyabingelela ngegama leNkosi uJesu ngithi ukuthula makube kini kuzo zonke indawo la kufinyelela khona le meseji ye-First Great Commandment. Obingelelayo nguVuyani Dube, umama uMaDube. Amen. Ngibingelela ekhaya ezulwini, ngibingelela umoya ongcwele esinawo kuzo zonke izikhathi. Ngibingelela kuzo zonke indawo, kubo bonke abantu bekhona emhlabeni la kuyofinyelela khona le vidiyo. Ebengicela futhi ukuthi niyifinyelelise noma ikuphi la kufuneka ifinyelele khona. UJesu Kristu inkosi njalo uyanithanda. Ngiyacela ukubana nishere, nilayikhe, niphinde nikhomente. Ngiyabonga kubo bonke abakwenzayo lokho, nabanikelayo ukuthi sikwazi ukuphosta lamavidiyo. uNkulunkulu abe nayo. So konke enikwenzayo kubalulekile bathandwa ngegama leNkosi uJesu. Futhi nje mina ngingedwa ngeke ngikhone ukuthi kuqhubeke le channel, kodwa yini enisebenzayo. uNkulunkulu unibhekile futhi ngiyazi ukuthi anizenzeli, nisetshenziswa nguNkulunkulu njengoba nami futhi angizenzeli, ngisetshenziswa nguNkulunkulu. So isifiso sami namhlanje ukuthi siqhubeke ngendaba yobufakazi nendaba yezwi likaNkulunkulu. Ngoba ngigcine lapha ngikhuluma nge-first heaven, nge-second heaven ne-third heaven. I-first heaven bengakakhulumi ngayo, kodwa ngishilo ukuthi ikhona la emhlabeni. Leyo first heaven yembekwe kuyo ukuthi ngishumayele ngayo ukuthi umuntu abe njani, aziphathe njani ku-first heaven, ukwenzela ukuthi ekwazi ukufinyelela ukuthi angene ku-second heaven, alinde i-third heaven okuyikho la esigcina khona ku-destination yethu. So kuyokusiza ukuthi ulalele futhi ulandelisise le channel ngoba engikukhulumayo angizikhulumeli mina, kuyabe kwanjelwa uNkulunkulu ukuthi ngikubeke ngayiphi indlela, ngikhulume ngayiphi indlela. Futhi kuyoyambuleleka kuwe ngoba nawe unawo umoya ongcwele. So ngegama leNkosi uJesu bathandwa, sizoqhubeka. uNkulunkulu ngithe sengimamukele sekukhulunywe nge-second and third heaven. Wathi kimi, abantu bami bayafa kodwa bafike ezulwini ngoba benze kahle. Bafela ukuyojeziswa, ukuyolahlwa. Hamba ubalande abantu bami, ushumayele ivangeli. Lokhu engikutshela ukuthi ukukhuluma abantu bephendukele kimi. Ungesabi ukukhuluma. Khona kuba nama-challenges. Uma unguwe nje uwedwa uyesaba ukukhuluma, kodwa umoya mase ufikile sithi ukhuluma wesabi, uzibona usukhulumile usukhuluma. Ukuthi ezinye izinto uma uzikhuluma, abanye abantu abaseduze nawe, abomndeni wakho babebheka ukuthi ish, lo muntu wakhuluma into enje uyosolwa ngobani, asoleke kuphi or kube njani. Ekugcineni kufanele ukuthi sikukhulume ukwenzela ukuthi abantu besindiswe. Ayikho into engingayenza ukuthi ngithi ngikugodle ngoba ngiyenzela igama lami or igama lomndeni or igama likabani. Ngeke kusisize ngalokho ngoba uNkulunkulu akafuni mndeni owodwa, ufuna isizwe. Isizwe kufanele sikwazi lokho, whether kuyababa or kumnandi, kodwa kufanele ukuthi isizwe iqiniso lakhona. Uma ngabe kuyababa kudliwe kunjalo kubaba, uma ngabe kumnandi futhi akudliwe kunjalo kumnandi. So ngokunjalo bathandwa, ngiyaqhubeka kubufakazi. uNkulunkulu uthi niyafa. Wazi wathi nabakhonzayo futhi bayafa kodwa abafiki ezulwini ngoba ziningi izinto abazenzayo, bephuma endleleni yami, bengayenzi into okufanele ukuthi bezenze ezi-right. Baphumile emlayweni wami, abawumamele umoya ongcwele, bayenza okwabo. So kufanele simcele uNkulunkulu ukuthi Baba, siyacela ukuthi usenzise intando yakho, singazenzeli thina. Siphile embusweni wakho, sirepresente wena, sirepresente umbuso kaNkulunkulu. Wase sithi angiphume-ke ngikushumayela. Ukushumayela ngiyafundiswa mina, ngiyatshelwa ukuthi ngikhulumeni, ngishumayeleni. Kuyanjulwa ukuthi ikuphi okufanele ngikukhulume.
ngoba sengike ngakhuluma ngenkolo ukuthi wangambulela ngenkolo ukuthi la bantu abathi bakhonza amadlozi ayikho lento yabo yokukhonza amadlozi. Ayikho, wangambulela ukuthi kwakukhulekwa njani ngoba bephahla, bekhuleka, besenzani, bekhuleka ezidalweni. Kukhulekwa uNkulunkulu umdali, hhayi kuzidalwa. So if makade uhlanganisa ungena kukho konke, phuma usale noNkulunkulu kuphela, umdali wento zonke. uNkulunkulu unguNkulunkulu namhla kuze kube phakade. Nguye izolo, nguye namuhla, nguye kuze kube phakade. So asihlaleni kuye, simkhonze, simdumise, sibuyele kuye. Futhi uma uhlele kuye awunyakaziswa lutho. Wena into okufanele uyigade nje ukuthi la emhlabeni uzele ukuzoyenza intando kaNkulunkulu futhi uphile intando kaNkulunkulu. Intando kaSathane awuyenzi, noma ingabukeka ingathi inhle kuwe, kodwa awuyenzi. Asifundeni kuNkosi uJesu ngoba yena umnene njalo uthobekile, uhambe and gentle. Uma ufunda incwadi ngesikhathi elingwa uSathane, zikhona into owayezi-rejecta, hhayi ngoba wayengakhoni ukuzenza njengokutshintsha amatshe abe yisinkwa adle. Wayengakhoni ukukwenza lokho uNkosi uJesu, kodwa wayengafuni ukugcwalisa ini? Intando kaSathane, engafuni ukufeza intando kaSathane. Ngezinye izikhathi kukhona la ozibona usuphoqelekile ukuthi uziphruve ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Asikho isidingo ubulingwa uSathane ngaleso sikhathi, asikho isidingo. Kufana nokuhlala ukhuleka ulwa ngazo zonke izikhathi, ubhayinda ngazo zonke izikhathi, uchisa, usenzani ngazo zonke izikhathi. Imikhuleko enjalo, khuleke sometimes. Ungahlali ukhuleka usilwa, ubhayinda, usenzani. Kusho wena uhlala usempini nje uyalwa ngazo zonke izikhathi. Phatha izikhali zikamoya, Efesu 6. Nokulunga, ulunge. Ube ne-peace, ukuthula, wenze i-peace. Ungagcini i-peace ukuthi noma kukhona osokonakele awukhulumi wena ngoba uthi une-peace. No, yenza i-peace kulokho okonakeleyo, kulungise, ube ne-peace. Nalo muntu osukileyo, osele kule ndawo osele kuyo, abe ne-peace. Ningaxabani then bese niyayeka nikushiya kunjalo, nikulungise. Kube ne-peace, yenza i-peace. Kuyo yonke indawo ekwenzeni kwakho yenza i-peace. Uyabona yikulunga, i-peace, bese kuba yi-word, inkemba. Kuthiwa leyo yinkemba le yokugadla, yokushaya, isibhamu sakho leso ukuthi usho njengoJesu ukuthi kulotshiwe Sathane, kulotshiwe wedimoni, kulotshiwe wemuntu ukuthi lento le sengayenzi. Kukhona encwadini la, iBhayibheli siwathengela lokhu ukuthi kube imanyuwali yethu, sazi ukuthi kufanele siphile njani, sibe njani phambi kaNkulunkulu. Sigadle futhi ngezwi elilayo eBhayibhelini sisho ukuthi kulotshiwe ukuthi uyagadla lapho. Futhi akukho umuntu ongakususa entweni elotshiweyo khona la, ekhulunywe yimi ngizikhulumela mina, umuntu usengakususa kuyo. Kodwa ela eBhayibhelini kulotshiwe ukuthi umuntu ethi hhayi mlahle umzali wakho, ungamuzwa ngoba yena akasindiswanga wena usindisiwe. IBhayibheli lithi yazisa uyihlo nonyoko. Khuluma ukuthi kulotshiwe laphaya eBhayibhelini ukuthi yazisa uyihlo nonyoko. Khona insuku zakho ziyoba zinde emhlabeni. Asikho isidingo sokuthi uba-rejecte abazali ngenxa yokuthi abasindiswanga or ngenxa yokuthi wena usindisiwe, bona bayizangoma noma bangokuthile abakwenzayo, yaziwe ukuthi akuthandwa nguNkulunkulu. Usubanyanya, usababulisa, usamxhawuli nokumxhawula, uyamesaba. No. Hlala nabo kuze kuvame umusa. uPhawuli uma ekhuluma encwadini yabaseKorinte, ngicela ukuyivula le ncwadi ukuthi ngikhulume ngento oyizwayo nawe, usho ukuthi uthini, iyamphika na? Korinte 9, 1 Korinte 9 evesini lika-19, ithi uPhawuli uyisigqila sabo bonke, ngokuba noma ngikhululekile kubo bonke, ngazenza isigqila sabo bonke, ukuze ngizuze abaningi. KubaJuda ngaba ngumJuda,
ngaba njengomJuda, ukuze ngizuze abaJuda kwabaphansi komthetho, ngaba njengangaphansi komthetho, noma ngingephansi komthetho mina, ukuze ngizuze abaphansi komthetho. Kwabangenamthetho ngaba njengongenamthetho, ngingesiye ongenamthetho kuNkulunkulu, kepha ngiphansi komthetho kaKristu ukuze ngizuze abangenamthetho. Ngiphansi komthetho kaKristu ukuze ngizuze abangenamthetho. Kwababuthakathaka ngaba buthakathaka ukuze ngizuze ababuthakathaka. Sengaba yikho konke kubo bonke, ukuze ngakho konke ngisindise abanye. Ngikwenza konke ngenxa yevangeli, ukuze nami ngibe ngumhlanganyeli kulona. Nami ngiyakwenza lokho, kukhulunywa nguPhawuli kule ncwadi, kodwa ngiqala ukukwenza ngingakayazi leyo ncwadi le ncwadi engikuyo le. Ngiyakwenza lokhu ngoba ngibekwe lapho ukuthi ngiphendule izwe. Yabona, ngoba kuthiwa siye enkonzweni siyefunda konke, mase sishumayela ivangeli abantu baphenduka, kufanele beye enkonzweni beyofunda konke. Bakhona abafundisi laphaya, abafundisi abayenzi noma yini, abayenzi konke. Umfundisi zikhona indawo ongamthola kuzo, zikhona indawo ongeke umthole kuzo, ngoba abantu babukela kuye ungubaba wenkonzo noma ngithi ungumama wenkonzo. So akathumeli akayi everywhere la amenywa khona or la kuhlanganwa khona, akayi everywhere. Nguye umuntu ongabukela kuye or ubukele kubo mhlambe kokunye okungathi awukutholi kahle, ngenxa yokuthi bakuphiwe lokhu ukuthi befundise futhi bebambe ibandla, beqinise ibandla ngakho. Ngoba la iyasho ukuthi kwabangenamthetho ngaba njengongenamthetho, ngingesiye ongenamthetho kuNkulunkulu, kepha ngiphansi komthetho kaKristu ukuze ngizuze abangenamthetho. Mina sungangithola ebantwini abangenamthetho. Yazi ukuthi kubuhlungu njani or kubi njani ukuhlala nabantu abangenamthetho, abathukanayo, abangekho right. Kunzima, kodwa ngaleso sikhathi uma bengenamthetho akufanelanga ubajaje or bekhulume izinto ezingenamthetho nawe uze uphatheke kabi, uze ukwate. Cha, akufanelanga ube njalo. Uma ungumuntu ohambisa ivangeli or ungumvangeli, noma ungumuntu osuqinisiwe ebandleni, esontweni, ngoba ukuphuma kwakho, inkambo yakho phandle kufanele irepresent uNkulunkulu. Awumkwateli kodwa uba phansi, uba humble, ngoba wena ufundile kuKristu. Nabo labo ohleli nabo kufanele befunde kuwe ngokuba humble kwakho, ngokuba gentle kwakho. Zonke izimo uzibambe kahle, ube ngathi uhlale nabo sengathi nawe ungongenamthetho, awukhulumi izinto zokuswela umthetho, zokungabi nomthetho. Cha, kodwa uhlala nabo ungabajaji noma bona bengenamthetho wena unawo, uhlala nabo ungabajaji. Isikhathi masifikile esi-right sokuthi ukhulume nabo, ukhuze, ukhulume nabo bezibona amaphutha, uzokhuluma nabo futhi bazozibona amaphutha. Siyakwazi thina, siyakubona masihamba lapha, uthole ukuthi uyashumayela, yazi. Futhi I'm glad ngoba uNkulunkulu entweni eziningi uqale wangizwisa ubuhlungu kakhulu. Uqale wasusa i-protection, ngoba uNkulunkulu kazwisi muntu ubuhlungu. Ususa i-protection kimi, usathane wazenzela ngezwa ubuhlungu kakhulu. Ngakucabanga konke okubi, okungamanyala, ukukhomitha i-suicide, konke ngakucabanga ukuthi ngikhomithe i-suicide kanye nengane zami nazo ngizenze kanjalo. Kwafika kimi lokho, kodwa ngangingahambi ngedwa, nganginoNkulunkulu owangisiza kuyisikhathi engibiza. Noma ngangazi mina ukuthi nginaye, ngihamba naye, kodwa yena wayenami, wayenenjongo yokuthi ngifuna ukuthi ngimkhethe, ngifuna ukuthi ebiza abantu abanjalo abanjengaye, ngimdlulise la kulezi nhlungu adlula kuzo, ukuthi ekwazi ukuthi ekhulume kusasa, ngimpheke nyana la. Kunzima kakhulu. So uPhawuli uthi ma ekhuluma la, uthi kwabangenamthetho ngizenza ongenamthetho ngenxa yokuthi kufanele ngizuze bona. Uzobazuza kanjani useceleni ubajaja? Uyabazuza kanjani abayenza ama-abortion wena ube ubajaja?
Kufanele ufile ubekwazi ukuthi la bantu mhlawumbe kungenzeka benziswe ngesimo, kungenzeka futhi ukuthi bakhululeke kakhulu njengami ukuthi zikhona ezinye izinto ebengizenza ngingakwazi ukuthi yisono. Uthola umuntu ethi hhayi umzimba lo ngowami, ngiyenza noma yini kuwo, engifuna ukuthi ngikwenze ngiyakwenza. Akacabangi ukuthi la ubulala umuntu, ubulala umuntu. So akufanelanga ukuthi umuntu azizwe ejajwa ngaleyo nto. Kufanele ezwe inguquko ukuthi hheyi le nto engiyenzile imbi phambi kaNkulunkulu. Mina umama wami wangizala, azange abe nesibindi sokuthi ngibulale noma kwakunzima kanjani, ngikhule kanzima. Why kufanele ukuthi ngibulale lo mphefumulo omuhle, umphefumulo kaNkulunkulu? Why kufanele ngenze njalo? So uthi kulabo bantu nawe uzenze umuntu onjalo ukwenzela ukuthi bezuzwe nabo, ngoba ungathi aningene ezulwini, uNkulunkulu akayithandi le nto, akanithandi, uvele zizwe engozondekile uNkulunkulu, uhambe erekrutha abanye ukuthi benze njengaye ukwenzela ukuthi bengangeni ezulwini bebaningi ngoba wena umlahlisa ithemba. Kodwa uma umtshela ukuthi ikhona indoda eyafayo ifela izono zethu, izosilobola, izosihlangula, isisuse esandleni sikaSathane lo osikhohlisa kangako, yenza ukuthi bekukhulelise bebaleke bekushiye usenkingeni yokuthi awukwazi ukuthi ingane uzoyondla ngani, uzothatha isinqumo sokuthi uyibulale. USathane wakwenzayo lokho. Bebaleke, yenza ukuthi wena uyigcine uhlale nayo leyo ngane. Uma uyibuka nje ubone intokozo yakho ukuthi kanayo amanephi, ungawari as long as encela, edla lokho okudlayo kukhona kulungile. Abanye baze bedle izinto ezi-hard like opapa labomdoko isikhathi singakafiki ngenxa yokuthi uyabe eswela, ebona ukuthi akanapisi kahle emzimbeni, aka-afodi futhi ukuthenga, egcina esemdlisa before time. uNkulunkulu konke lokho akubhekile. Futhi omunye nomunye ejesuswa umsebenzi wakhe, wena uwenzile umsebenzi. Futhi nje umdisappointile uSathane ngoba ecabanga ukuthi uzoyibulala le ngane. Umdisappointile uSathane ngoba ecabanga ukuthi kukhona ozokwenza okubi. Xola uthi ubheka le ngane ubone ukuthi ubona intokozo yakho. Uyiphe njalo izibusiso uthi mntanami ekukhuleni kwakho, khula uhlakaniphe umesaba uNkulunkulu. Mntanami ekukhuleni kwakho uhloniphe umhlaba. Mntanami ekukhuleni kwakho, ekuhambeni kwakho, uyinike nje izibusiso, uNkulunkulu ekwenzele konke okufisa nguwe okuhle. Okubi futhi ekulimukise ukuthi lokhu kubi usuke kukho. Ungimamele uma ngikhuluma mntanami. Yimi engakwehlisela izibusiso. Uyithande le ngane ukuthi uyayithanda. Uyezwa? Uyayithanda. So kulokho okubi osukwenzile osoke kwenzeka before, zihlole ubone ukuthi umubi. Uzizwe wena ukuthi mubi, ungezwa ngami ngithi umubi ngeke ungene ezulwini, cha, uyangena ezulwini. Zihlole wena uzisole phambi kaNkulunkulu ukuthi Baba ngiyaxolisa, angikulalelanga, ngikwenzile okubi. Ngoba uma sikhuluma leli vangeli asikhulumeli ukuthi ubheke umakhelwane ukuthi wenzeni, or ubheke mina ukuthi ngihamba njani ngenzeni. Zihlole wena, uphendukele kuNkulunkulu, uzinikele uqobo lwakho kuNkulunkulu, uzidele kuye uNkulunkulu. Uzitshele ukuthi angeke ngenze intando kaSathane. I'm here emhlabeni ukuzoyenza intando kaNkulunkulu. I'm here emhlabeni ukuzofana noNkulunkulu. I'm here emhlabeni ukuzofana noJesu. Nayi i-manual. Uma uthenga ifoni uthola kunepheshana phakathi. Uthenga ngoba ngikhuluma ngale mic le enginayo right now. Bekune-manual nyana encane phakathi ukuthi ku-connect-ana kanjani nalokhuya okunye i-sound transmitter ne-sound receiver kanjalo, ku-connect-ana kanjani. Ngisebenzise i-manual ukuthi ngazi ukuthi ngikusebenzise kanjani. Nawe uma ungenalo iBhayibhili, ungenalo izwi, ngeke ukwazi ukuthi uphile kanjani. Uzoyenza noma yini ocabanga ukuyenza wena ngoba ucabanga ukuthi uyaziphilela. Kanti wena kufanele ukuthi ufane noNkulunkulu uyenze kahle. So nali izwi la uPhawuli uma ekhuluma ethi kwabangenamthetho ngifana nabangenamthetho. Kuthi laba ababuthakathaka
ngaba buthakathaka ukuze ngizuze ababuthakathaka, sengaba yikho konke kubo bonke, ukuze ngakho konke ngisindise abanye. So, lokhu kuya ngabantu ukuthi kulaba ababuthakathaka bangathi abaqondi kahle, nawe ube umuntu ongathi awuqondi kahle. Kodwa le nto uNkulunkulu ayibeke kuwe kuzokwenza ukuthi isikhathi masifikile ukwambule belibone ilayiti. Kufanele ukhulume ngesikhathi esifaneleyo uma unjalo. Akwenziwa yibo bonke, ngeke uthole umfundisi ezenza buthakathaka, akwenzi. Umsebenzi owuphiweyo ukuthi aqinise ibandla. Uyaqinisa kanjani ibandla yena esezenza buthakathaka? Kodwa mina ngiyakwazi ukuzenza buthakathaka ngoba ngiphathanga abantu, angiphathanga bandla, ngizihambela ngedwa. Noma futhi kuyebe kungabantu abangangazi, abantu abangakholwa, abantu abangakholwayo, abantu abangangaziyo. Uma ngifika kuleyo ndawo angizenzi buthakathaka but ngilingana nabo njengomuntu ongenalwazi olu-enough. Kodwa uma sekufika isikhathi sokuthi kwambule ngiyamtshela, uyazi yini ukuthi le nto i-wrong? Uyazi yini ukuthi uNkulunkulu akayithandi leyo? Uma ethi kanjani, sengiyamambulela-ke, angimtshele okukwenza, ngiyayambula then yena ebese ekhetha. Uzothola lowo muntu sekulandelele efuna ukuthi azwe kahle ukuthi le nto le, futhi eyibone ukuthi yenza isensi le nto oyikhulumayo. Yikho esikuthunyelweyo phandle. So, zithole wena ukuthi ukuphi lapho. Ngoba ungafuna ukufana nomfundisi uthi zonke indawo la kungangeni khona abafundisi, nami angingeni lapho. Ku-right ukuthi ungangeni lapho uma usesemusha, usesebuthakathaka, kusakuningi osakufunda. Kodwa uma sungumshumayeli wevangeli, ngena ngoba kunabantu okufanele bezuzwa kuleyo ndawo. Ubatshele ukuthi hhayi phela ngumkhuba lo. Yivangeli okuthiwe sihambe silishumayele. So, ekushumayeleni kwakho, ngoba kuthiwa thina sikukhanya kwezwe, ilayithi lomhlaba ulibeka kanjani ilayithi ngaphansi kwetafula ngoba kufanele libe ngaphansi kwetafula, libe ngaphezu kwetafula. Bazozwa kanjani wena ma ukukhanya kwakho kugcina la endlini yenkonzo kuphela, uma uphuma phandle awukhanyisi? Why ukhanyisela abantu abalungileyo? uJesu akakhulumanga yini ukuthi ngizele izoni, lezi zoni yizo kufanele ukuthi ngikhanyisele zona. Omunye umuntu uyenyanya uzwe ethi angihlali nezidakwa, angihlali nabantu abadakwayo. Akuhlale nayo, uziphe ithuba lokuhlala nabo, ubone abakwenzayo. Bedakwe la, ungabi nenkinga futhi ungabanyanyi, ungabi ne-problem. Kodwa kusasa lo umbone esenza izinto ezi-wrong, umtshele. Umtshele ukuthi yazi mase udakiwe, hhayi awukho right. Ukuxegelwa yisimilo, ukhuluma izinto ezingenzi sense, ukhuluma izinto ezixabanisayo. Uyajika, yeza ukuphenduka isimilo sakho ube yilo muntu esingamazi, umuntu omubi nje okungawena. Kodwa uma ukanje so-right. So, utshwala uma kwenza izinto ezinjalo kusho ukuthi wenza izinto ezi-wrong. Naye uzozidla ezibuze ukuthi bengisenzani, ebuze nabanye bemtshele cha into obusisenza vele nje bezingahambisani nawe, azikho right. Kuba khona inguquko phakathi kwakhe, ebusabe utshwala ukuthi eish uma ngiphuzile kanje, uma ngiphuzile kanje. Kodwa uma ubabalekela ungakaze uhlale nabo, ungakwazi ube nabo, awuhambe ubadinga ubazingela ukuthi uyahlala nabo, cha. But zikhona izikhathi zokuthi uvele usuhleli uhlangene nabo, unabo ngaleso sikhathi, angeke ubabalekele phela. Umenyiwe manje ngoba sekunama-lobola ntoni leyo. Angeke ubalekele umntana wakini elotsholwa, kufanele uye laphaya. Uma kuwukuthi akasindiswanga yena, uthola ukuthi kuyaphuza utshwala kwenziwani. Bakholelwa ukuthi uma kuwumsebenzi onjalo kufanele bephuze notshwala, bejabule, kube mnandi, bethokoze. Hlala nawe, ungakubalekeli lokho. Kodwa wena ubugada nje abayenza izinto eziphuma eceleni, uzobatshela kusasa ukuthi hheyi engasadakwanga. Izinto ozenzayo mase udakiwe noma azifani nawe. Inguquko le encane ebakhona kuye kuzomenza ukuthi atshintshe. Futhi angeke wakhohlwe lawo mazwi. Kodwa ungamjaja wena ukuthi hhayi lina lingcolile, liyaphuza utshwala, nenzani ningcolile.
asoze bekuzwe kahle. Kanti kufanele sibalande, sizolanda izwe, sizolanda ibandla likaNkulunkulu. Ibandla likaNkulunkulu lingumuntu wonke, akusibantu abakhonza ama-Christian. Ama-Christian vele basendleleni kaNkulunkulu, banokulahleka lapha nalapha, kodwa basendleleni. Sizele ukuzolanda laba abangakamazi uNkulunkulu. Uthi angizelanga abalungileyo, ngizele abayizoni. So kuyavuma ukuthi nawe uma ungumshumayeli ufuna ukuzuza izwe, kube nendlela oziphatha ngayo phakathi kwabantu abanjalo. Hheyi, uJesu Kristu uyinkosi. Mina ngiyangena noma yikuphi. uNkulunkulu esengifakile ngazibona sengikuleyo ndawo angibaleki. But ngiyabe ngibhekile into abayenza, noma bakhonza izithixo, baphethe izithixo, umuntu uzitshela ukuthi ku-right. Ngiyathula ngaleso sikhathi ngibuke ngifunde kukho, kodwa ngiyazi ukuthi uNkulunkulu usengibonisile futhi uzonginikeza i-chance yokuthi ngikhulume ngale nto engiyibonayo. Uma ngikhuluma umuntu uyaguquka sometime eyibone ukuthi le yenza isense, futhi ayikho right. Uhlaleleni ukuthi uzuze laba abayilolo hlobo ngaleso sikhathi. Uthi kubaJuda ngangizenza umJuda, kusho yena wayengasuye umJuda, kodwa kubaJuda wayezenza umJuda. KumaGreki ezenza umGreki. Nawe uma ufikile ukuthi uze ukwazi ukuzuza abantu bendawo, iba yilowo muntu. Ngesinye isikhathi asikho isidingo sokuthi uzichaze ukuthi ubani, ubuyaphi, kwenzakalani. Iba yilowo muntu ophila kuleyo nto. Lokho okufanele ukukhuluma uzokukhuluma uma uNkulunkulu esekupha i-chance yokuthi ukhulume, ngoba i-chance yokuthi ukhulume yona ngeke uze uyiswele. Leyo ayenzeki, sengiyibonile mina isenzeka. Futhi uma ukhuluma bayaphenduka abantu. Ngegama leNkosi uJesu, siyabonga bathandwa. Sizohlangana futhi ku-episode elandelayo. Silokhu sikhuluma ngokuphenduka, nokumlandela uJesu, ngokuzidela, ngokuzinikela. Konke lokho sizokhuluma ngakho. Ngegama leNkosi uJesu.